Sanibona mphakathi wase-South Africa, sanibona bantu basemhlabeni. Nami ngomunye wenu, uthobani mina Ngcobo, wakhona khona la e-South Africa. Noma ngeke ngiyichaze ngoba nginey'geme ey'ningi engidlule kuzona, ekungiqhuba umphefumulo, okungilimazela, okuyitozela eliyithandayo zamagugu. Ngumuntu osebenzisa iy'dakamizwa lezi engafunwa umuntu, umphakathi wonke, lezi kuthiwa ama-drugs, ihunga, o-rock, oma-cocaine, yonke leyo nto. Manje iy'ndlela engizenzayo azimbi, azihambi ngaphambili, zihamba ngemuva, ziyalimaza, ziyona emphakathini. Le nto isingiphathe kabuhlungu njengoba ngiyiveza nje ukuthi nali itulo lento lingibulala, nangu netulo lokuyibulala la. Hlampe nginenkinga yama-drugs, yokuhlupha umphakathi, yokulimaza ontanga yethu, abancane nabadala, ukuhlukumeza izindlu zabantu, ngingena ngey'nkani ngithathe izinto. Nakhu ngithole obhuti la beza nosizo, yazi yangixaka into, angazi ukuthi ngingenza kanjani. Angingithanda ukuthi ubhuti akwazi ukungisiza, sengibahluphe kakhulu abantu, sengiy'thathile into zabafowethu, sengibaphucile oma wami impilo, umphefumulo wabantu sengiwuphulele, imizi yabantu ngiyigqokisile. Cela usizo kunina, cela ningisize noma ngeke ngisachaza ukuthi ohambeni lami ngibe kanjani ukuze ngibe la. Ngumuntu obehlala nabazali abangasebenzi, ngumuntu okhule ngabazali abahambe bangishiya, abanye basala. Ngihambe ngomndeni ongaphelele. Cela usizo kunina bafowethu ukuthi ningangibhekisaphi, ngingangenze njani. Nawa ama-drugs engibusa, nawa amandla engingenawo engibusa, nakhu ukubulala nina kuseduze kwami bafowethu. Nakhu uma ngifuna lento ngingenza into ezimbi. Cela ubhuti wami angisize kakhulu kuyo yonke lento engiyenzayo, nalama-drugs engiwadlayo, nalaba abasakhula ukuthi bangaphonseki le ndlela engikuyona ngoba imonakalo esengiyenzile. Njengoba ngivela namhlanje, ingoba ubhuti wami ungifune wangithola kuwo wonke imibhaco yami, bathiwa hhayi sifuna lo, bangithola bafowethu. Cela bafowethu ukusizakala kule nto engiyenzayo ngoba hhayi ngixakekile kule nto. Uyabona kanjani mfana ngama-drugs? Awutshela umuntu Jobela ukuthi mina mfethu ngize ngiy'thola sengibhema kanje, waphela indlela ayifani. Omunye ubhuti wami uthe wafika nomngane wakhe, omunye uthe hhayi sasikhula nje esikoleni siyithetha lento imnandi, because khona omunye engangahlala naye, mina ngeke ngayeka-ke ukubhema, ngabuyiswa ukuthi khona umuntu engithanda naye, manje akulaleki kahle naye, fanele ngibuye ngibheme, yabo, ngagacela kanjalo, yaphinde yangishawa. So wena nje ungathi utshela umuntu ukuthi ungene kanjani kahle kahle ukuqala kwakho nje kwakumi kanjani? Nobhuti wami thina sizalwa emndenini bengasetshenzwa. I-South Africa ikhanye sikhona, ya, ngoba ngivile ama-street lights afakwe yikhona e-South Africa, besitotoba kanye nempumelelo yezwe, ya. Lapho-ke imiphefumulo yethu ibingekho enjabulweni nobhuti wami. Ngumuntu oyile esikoleni emabangeni aphansi, kodwa sitheni esiphuma kuwona amabanga aphansi, kwawukuthi indoda ayibele ubudoda bayo, ya, iy'kole zikude. Ngoba sabafana baselokishini, kufuna ngikukhombise, ngikugcwalisele ukuthi lalela ngeke ube nemali mina ngingenayo. Uyayibona ukubuya kwaloya muntu edakiwe lapha endlini, wena ukuthi uyakwazi awukwazi, kufanele ngithathele wena imali. Uyayibona lokho-ke sikhule ngakho, usiphendulele wasibhekisela ey'dakamizweni ngoba ngikhumbula ebangeni lokuqala efundweni ephakeme ka-6, ya, la besivele sibhema ngoba sibheme ko-4, kodwa lapho bese kukhona i-Menrex, ya. I-Menrex-ke awuyibhemi ungayibambi inkunzi la esikoleni, ya, ungamphuci umuntu imali ihlanganise ubheme, ngeke uyibheme i-Menrex. Kusho ukuthi iyona nto eyaqala ekutheni sibambe iy'nkunzi ngoba kwafanele sibe nabanye ukuze sibheme. Umfowethu, sibalimazile abafundi, sayihlukumeza imiphefumulo yabazali bezosisiza ngolwazi. Yabo kunamhlanje sithibele sihambe sicasha, sihambe sibhaca, sifunwa ngamaveni, sifunwa abelungu abangasazi amagama ethu, abasibuka kumakhamera emadrobheni ey'ndlini zabo, abasazi. Abazali bethu bakhala ubusuku nemini mfowethu. Manje nakuthina ngoba sinomphefumulo kuyazwela ekugcineni, ngiyenza into mese ngihlalile kubuye ukuthi hhayi ngumuntu nami. Ngike ngakhula ekhaya uma ebeka kwalothi usilahla ayowubeka, kwaleso sipho sinerama netshili elimnyama, kwakuwukudla lokho. Kunginikile umphefumulo ngoba namhlanje uyabo bhuti wami ngiyakwazi ukukhuluma nawe. Yabo ekuqaleni bengingabambeki, cha nawe uyangazi, ngiyakwazi. Ufike mina waze wangithola
bengingasabambeki. Ngiyakwazi. No, ngiyakuzwa bhuti wami. Enye into la esanayo engifuna ukuyibuza nje ukuthi mhlawumpe-ke ngoba uthi already belizama lokho ebelekuzama mfethu. Yebo. Sibone ngathi akukho enough thini. Akukho la lihlukumeze khona mhlampe laze mhlampe lacisha ukukhala athe kodwa ngane yami waze wangihlukumeza noma mhlampe ugogo wakho noma uba mhlawumbe emndenini wakho nje ohlukumezekile ubona nawe ngenxa yokubhema. Angithi bhuti wami uyazi njengoba ngithi ungifune waze wangithola. Angithi ekhaya amakhaya sesiwashintshe kathathu. Sike sahlala ngale ezimvaneni kwasuka umsindo kufunwa mina. Ya. Kwasuka kwathiwa nje cela nihambe-ke manje. Cela nihambe-ke. Laba abangena ekhaya bathatha i-DVD, bathatha ividiyo kanye ne-TV. Bakwazi ubaba nentombazane. Kwakuthi iyashona intombazane lapho kanti angazi ngokuthi yini eyenzeka. Yahlala kwikhoma iy'nyanga ey'ntathu. Eyakini. Iyakhona umuzi sithathe kona yonke impahla kagesi. Sayithatha impahla kagesi sayodayisa. Uyabo, sihewa yiyona i-maintenance. Siyifuna ngempela into esifuna kuleyo nyanga le asilalanga. Inyanga yokuqala ingane isesibhedlela singazi thina. Sasingalali. Sasibhema one way. Okungangokuba abantu abathenga lezo zinto abay'thenganga babey'rentela lezo zinto. Ngoba ukuthi uma kuphela le mali sibuyele kuyena sifike sithi wendoda u-200 oseleni. Athi sithi wendoda don't umess. Wendoda 200 osele awukhiphi umuntu wabani athi kwasala 200 sihambe siyoba. Kusho ungasalanga lo 200. Awusayi umuntu wayikhokhela impahla yakhe. Lezo y'mpahla ngicathi bayirente iminyaka emibili noma emithathu. Kuze kwase omunye owalanda umfowabo e-hospital akasidubulanga nginamanqeba amathathu. Nginey'nhlamvu ey'ntathu leso sigaba buzo sonke engisenzile angisikhohlwa ngoba ngangikhula kusona. Yabo nginey'nhlamvu ey'ntathu zaleyo. Laba begcina bey'renta lo wathatha i-TV wathatha nevidiyo bekurenta lezi zinto lezi. Ngoba samdayisela ngoba 1,200 kodwa besithi mese sifika wasinika u-900 kwasala u-300 bese silandela labo 300 sesilandela labo 300 noma sebaqedile mese singasela mali bese sivumela kuyena sithi ngoba sambona ukuthi engathi uyasebenza uyikhipha la endlini imali abayikhokha umuntu wabani. Kwasala omunye kwase kuthiwa lokhu o-DVD yabona sekufika o-DVD hhayi kwasale walanda abantu kodwa nabo sebengukhokhisa imali engapheli. Nabo bafana sebengironga. Hayi basifica ey'tolo kwathiwa yinini la kwe-DVD engathi ngiphakamisa amehlo hayi ibhobhisi eliphethe ngesandla. Futhi kufunwa mina-ke angithi yimina umaster wakhona kufunwa mina ngoba ngumaster kufunwa mina ibhobhisi eliphethe ngesandla. Kanti ngiphusa amehlo yashola ihloka. Hayi kade ikhona ngithi la ngawa babaleka bona laba abasidulayo aze ngathatha umphakathi wangifaka emawedleleni esibhedlela. Hayi no, bhuti wami ukuthi ziningi into siyathanda ukuthi kwesinye isikhathi ngoba ngiyazi abantu bazokuthanda mfethu indlela okhuluma ngayo nje abantu bayabona ngampela ukuthi le nto ikuhlukumezile mfethu. Mhlawumbe-ke from manje nje kulesi khathi engikuthole ngaso ukuya phambili, yiphi obonayo ukuthi ngampela ibukhuni siyenza lento yenza impilo yami ibukhuni? Uvuka kanjani, wenza njani ekuseni uma uvuka ngoba phela ufuna imali? Indlela osuphila ngayo manje uma ngase umthathe umbeke umuntu, indlela ophila ngayo manje uphila kanjani nje manje? Indlela owenza ukuthi uyiphilise ngayo ngoba phela sonke siyaphila but wena indlela ophila ngayo uphansi kwalesi simo yiphi, uphila kanjani? Hayi bhuti wami into ekuthiwa ukubamba inkunzi hhayi iy'njovini. Lento yokudayisa amafoni emphakathini yabantu sengihlale wonke amalokishi like ezothe mina amalokishi engihlale wonke alikho ilokishi engazi ngisho amagama ami angawaveza kula malokishi ukuthi ngoba bangakhala abantu ukuthi hawu lo usakhona yabo. Igama nje selisele umaster yabo bathi umaster usakhona yabo usakhona umaster. Ngoba manje sengifika ngodlini sengithola imibhaco yami sengenza yonke lento engisiza. Hayi no, kuyazwakala bhuti omdala no mfethu, sibonge kakhulu ukuthi sibe nawe mfethu yabo. Mhlawumbe bengane ekhulayo ungathini nje mfethu i-advisor concerning the drugs, ungathini nje enganeni ekhulayo? Wangithinta uma ukhuluma ngabantu abakhulayo. Cela umphakathi nani bosisi nani bobhuti okushiwo abazali akukaze kuye ngamuva, akukaze kuhlehlele ngaphandle, akukaze kungayilutho imfudumalo
emthini oyayo esikoleni. Uyayibona nawe-ke mntanami uma utshelwa endlini cela ukwenze lokho noma nawe unayo into oyithandayo, kodwa lokhu okutshelwe endlini sicela ukwenze kona. Ngoba o-master ubabona bekhuluma ko-T_V nje, kuyimanje u-master ulandwa ubhuti nje, hhayi mhlampe kuyosiza yena ubhuti kube khona amaqembu awenzayo ngoba ngeke. Kodwa ngiyanithanda abantu abami, i-South Africa engisenzele yona ngiqhubekela phambili. Cela nibambisane okushunqayo nikuyeke or thina siyigebeze sithi nikukhehlele, uyayibona yona? Umphakathi sesicela nibambisane, i-South Africa izoya phambili. Hhayi no, siyabonga kakhulu bhuti omdala, uvalelise nje kubantu bakho ngamagama okugcina. Bafethu, u-master uthi nina bafethu, alikho ngaphandle, cela sibambane siqinise, siqine idolo neqakala, i-South Africa iwina, number one. Amen.